sokusebenzekile. Hayi kusebenzekile impela. Ufila kanjani mawuphuma stage? Ngijabula kakhulu mangibona abantu bengithanda ngalendlela, bengijabulela ngalendlela ngaphezulu kweinkulumo ezake zakhona kwathiwa ngizozakhela isigcwagcwe ebantwini mangilwela ubaba kodwa nje mama kubantu basangithanda kanje bangincoma bathanda isibindi sami. Nanoma nginini makumele ngilwela ubaba ngeke ngisabe abantu mabekujabulele ngikwenzayo. Hayi siyabonga soba ngibonile nami ukuthi hayi bakuthandile kakhulu abantu and kuyajabulisa kakhulu. Wena mawubhekile uhambe kanjani umcimbi namhlanje? Umcimbi wamageza ube muhle kakhulu, akho umuntu olwayo, yonke into ihlelekile, shuthi lo mfana itholile lento elizalo iyasebenza. La kubandi nababukela abakhona ngathini kusekuningi okusezayo. Namhlanje thatheleke phezulu performance yethu noma engeke iquality ngale ejwayele kuba iquality ngayo kodwa nje next time masini isikhathi sokuyilonga kahle i-performance obethu iphezulu ungasabi umuntu kusuka la kakhona ezoba umfana webhovu. Abalandeli bakho yini obaphathele yona, yini kumele bayilindele kuwe? Ngabathembisa nje umsebenzi omusha kusuka manje kuya phambili kunomsebenzi wami ozaka Simiselo uzoza ngoJune. Bese ngo-October kuza abafana bakaMgqumeni no music video, kuza music video wengoma ezoba surprise ngekudala nje date soyikhipha ngekudala music video uzoba seqopheleni eliphezulu kakhulu. Hayi siyabonga. Hayi siyabonga kakhulu.